manje. Nina kasihamba usinkonzo beyikhuzile ngoba ikhuzwe ngabaphansi nabaphezulu. Nokwakhe umuhle mzezi. Ngiyanibingelela. Usiphalaphala sentokazinto efakazela umzimba wakhe ubuhle bayo khanga njengomqombothi lamakha ekhethele. Isipilo semizamo ndoda ifuna ukuvuka. Themba lenkomo kanini engathenkiwe. Bayasongiwa siphelele. Yinto eshingila ishaya ungabi into abazokuthi ukuziphatha ngempilo. Phela mina ngumntwana. Ngilazo myama umzilikazi kamashobana. Shobana ngase kasikode usikode kamkhathi. Ninikhathe ngezindini yami nesibeshana. Lo bengula kamzilikazi. Umathunga amahle. Bantu bahlaza, bantwana benkosi. Yeah.